siyasondela lizobhekana nalo iqembu lawo ke la amaZulu bayazi mbukeli buka ukuzethemba kazi ke lesizini bazoyiqeda mbukeli leli ke nayo lalusuthu ukuthi libuyele ekhaya nawo ke amaphuzu aqhele kodwa ke bayazi nabo ukuthi kungaba mnandi kakhulu mbukeli uma bengase bayiphakamise lenkomishi bephe yonke imidlalo yabo ukuze baphakamise lenkomishi mbukeli iqembu lamakhosi lilahlekelwe amahlandla amabili kuphela esingathi ke alisithokozisile iqembu iSuperSport yabafaka uswazi bashintsha ngempela ke mbukela beqembu lawo amaZulu kodwa weqembu kodwa ke ngapha kuona amakhosi bavela nge-4-2-3-1 naleli hlongwane lapha phambili baqale ke ngotati namuhla owuzomena ukhona Kamukhelo Malifo ufaka unombolo 13 nangumdlali ovelele mbukeli Thulani Touch Mabaso kuso isigaba esiphezulu kungasakhathalekile ukuthi iqembu lamakhosi noma ke mhlambe ngelinye iqembu kodwa ke uhlwanyele mbukeli siyathemba ukuthi umhlaba ahlwanyelwe kuwo uvundile ingakho ke qala efaka abanye babadlali esingabazi ngakho ke soke siboneke mbukeli kuya phambili ukuthi engabe nawo umdlalo phasa ke uLishatu Murwasi wafalela igoli bebhekane neGalaxy uZomen uManqoba igoli elesithathu mbukeli kule season amakhosi ayaqhubeka amakhosi buka mbukeli nika uyalifaka ngale unaledi umfoka hlongana uyaligeja wavela awufuka into enhle yanconywa mbukeli into enhle yanconywa buku owuzomene benesizini enhle kakhulu owuzomene awavumi mbukeli ake sibone ke benze njani uLephasa la uXolani Khosa Lishate Murwasi nalithuba la ewuzomene noMphempe uthini noMphempe mbukeli ukhomba kuphi noMphempe ake sibuke mbuka eshayisana no Erasmus umfana oqhamuka lapha ya eDorado Park bangakwazi ke ukuthi bangene baye kuNabutali lifakwe kahle ke mbukeli ithu balikeja mbukeli hawu kodwa thato mfana kithi play mbukeli yamehlula iplug and play kuthiwa thato ndoda Dumisa uhambe 3 yakwazi ukuphumelela ngamalengiso kamakhosi lifakiwe noSindi sebenzile Erasmus ichipi mnandi mbukeli ake niqaphele noma ke usho ngesingisi ukuthi hey watch out madoda nali ke likhothwa lapha lifakwe eboxini kwala mbukeli ushindoda phansi ekusonga solvate andimbukeli khona ke ngathi baphethe faka umphuthu ngapha Kamukhelo Malifo uphasile shayo iwethu yazama utati namphuthu khethu kubele emuva efuna uKamukhelo limehlulile ke uba ngale uGumede nozinto ufuna ukuphuma
Khumulani umnumzane uMutawu udwe madoda niyayenza ke lento nizosiphakamisisa inkomishi buka bande egumede lithathwa leliya bhola nozinti naye ubese phumile thola igoli lesibili la Manqoba Ozomen wangikhumbuza uJabu zama ukulikhipha ngale uThato Mdluli Lerate ulifakike uliras cishe bukeni udlala umdlalo ka26 lifakiwe futhi nozinti kunzima ukuthi alibambe Malifo baphathaza iwindi yizi SuperSport bashayile nayo nawo amakhosi abuya bathela uswazi sipayithule siyanambukela ishibo ifakiwe ke yakhona kick eboxini ngamakhanda liyingozi imbukeli bafuna igoli buka akasaliboni nokuthi liphu Adrian useyazulazu phazamisa ngapha ke uNgidi Adrian not enengamla Adrian Adrian buka mbukeli yayi ngovi abanye babadlali ke mbukeli ungabathatha kancane kanti vele wayevele dlala phambili bamconverta nalithuba la Thulani touch Mabaso Pirano Adrian Mabaso angashaya 3 Manqoba Ozomen uyithathile ke mbukeli angeke asamlahla phansi umlahlelani kodwa phansi nawe ikhombela Ozomen ukambukeli uTenja ngezisandla naye la Ozomen wavesane wantekenteke wasala phansi esenza isandla badlula Sundowns yona namagoli angu-60 Shongwa inkanyezi yasevane sivesane yakhanyisa kwakhanya pha la eDobsonville la isikhona akhunaleti hlongwane uma ke unalele ngase azame ukuthola amagoli amathathu kulona umdlalo angamedlula uSiphamandla Msezana ohamba phambili ngamagoli ayi15 buka mbukeli baphathaza iwindi mbukeli bayangena ebhokisini Madala Makhubo uphakamisa ikhanda nozinti eliqalwa phansi buka mbukeli evimba la iDStv Diski Challenge Ozomen ufuna igoli lesibethu uyaqeda mbukeli ufuna igoli lesithathu Shintsho kunabadlali ababili abavival Manqoba igoli amakhosi athola igoli lesine mbukeli eyaseMidlands watholwa ngumqeqeshi uAdla Zwane ngumdlali ke lo owayedlala kumahlobo edlala ekasi buka phakamisa imino emibili wathi love and peace wathi amakhosi i-assist ebuya kubani mbukeli kuManqoba Ozomen enandi mbukeli kiwa phambili ake siboneke ukuthi khona abangase bakuthole ungenahlini awungeke sala phansi uNtando shaya unozinti vimba la uNabdali Mukwena amnikeza ke ibhola bathi ukuzethemba kunjani bathi gibeli ihashisa bathi gibeli ihashisa buka ke mbukeli ligotshiwe ke baya phambili ngibona ke lapha yana uRocha usengenile esikhaleni ulindele ibhola liyafakwa yini lifakiwe first touch kaRocha
uyaliphasa yini uRoger bayalifuna eboxini lashaya ipali Mbukeli uSiphamandla Mseza buka Mbukeli phakamisa amehlo liphi ipali walibona ipali Mbukeli washaya isho Phowazi bevuna ensimini yakhe ishe Mbukeli bumuhle ngempela ke umbono ka Rokoro ne SuperSport bayishaya ngo-4-0 lifakwe eboxini amakhosi Mbukeli ayibhalile lencwadi igcwele Mbukeli etha buka Mbukeli alithintwanga muntu ayingeke alithintwanga muntu sengathi lithintiwe nje ingabe Mhlongwane lo Mbukeli Mhlongwane uthola igoli lesibili uHlongwane Mbukeli uma engasathole elinye uzolingana noSiphamandla Mseza angu-14 amagoli kaHlongwane wena ake siliboneke lifakiwe 7 uNosindi bayahlaselwa bawa amaZulu hlekisa ngami kodwa 7 uNosindi cishe thola i-hat-trick la uHlongwane khishwa nje kalula ake siliboneke Mbukeli ukuthi u1 uyavela 7 uNosindi uPhowazi madoda buka la iminyaka ingu-17 kuPhowazi ekuncane Muhammad buka Mbukeli buka shaya ke lana uThatho buka kusele ke Mbukeli isikhathi sikaNompempe ngoba ke lesi sesiphelile sesidinga lesi ke sizofakwa nguNompempe asho ukuthi uthini umfana omuhle umfoka Mzimela bekesho ke ethi nakanjani amakhosi awuphumelela lo mdlalo awuphumelele ngempela kwengezwe imizuzu emithathu lifakwe kahle ke Mbukeli khona yini ayi phela Mbukeli ukhona oqagule wathi ngu-5-1 manje ke nginento lokhithi liyeza igoli leli lika 5 Nompempe ukhiphiye lo card le season ka 2024 2025 Mbukeli bayaqala abamakhosi kule season ukuthi baphakamise lenkomishi Mbukeli emidlalweni engamashumi 28 yemidlalo